Alright, ngizomu Afrika Mzansi igama nguSizwe Sibongo kwasho Sizwe Ingalakathi Sizwe Vinhla Zisuthi namhlanje workshop ke ku music launch noma ku album launch kaNdoni ke sinensizwa ke ezimbili sasila ku TikTok angeke ngazi nje ngamagama azo kodwa ngikwazi ukuthi zingqolelezi bafowethu namhlanje ngise workshop bacabanga nina akucabanga okuningi beqhamuka ehleleni bafowethu nenza umsebenzi omkhulu nama security mhlawumbe lokufanele clarify ukuthi ngempela ngapha nama security yini but letha content ebinganakekile la yenza kubantu into ejwayelekile wani qhamuke nento kanjalo akuba masekuziwona ukuthi siwona ama security umthetho siyawuqinisa yabo kodwa sifuna ukuyikhulisa le yabo ngeke sikhulele umlungu size sife fana nathi siziphile nathi ngowethu yes fana umthetho manje uke uzali lokhu uhambe nje ngesiko udlulele engaleni kanjalo kanjalo ngeke ngabona ushaya kana igame away tsukwini ezehlule bethu sabela kanjani isimayo lapha ya sihambe kahle mfowethu kodwa iyaqhubeka umdlalo mfowethu molokhu ulandele inkundla ezilokhu ithola kancane kancane yes nangu sisilo oshutha kakhulu nensizwa le ku TikTok eshutha kakhulu ngiyamkhohlwa igama lakhe uAuthi lo uThando khona into azobuka ubuka eshutha naye ubukade unayo kuphelephi noma kusayaphi usaqhubeka kuya saqhubeka ufike lapha ekhaya likhulu ufike lapha esigameko nendawo esigameko ngeke ngabona ngiselemshonela ke la ngoba ngiyabona uThando kahle ushaya amahlaya la yeah content esiyenzayo yeah ngangempela yeah manje ngabona enye video eyanhle bomculo kakhulu ile video ubava ibambe amabhaki kade kuletha lapha ya yes emjondolo ngangempela le sebezimpilo esiphila phansi kwayo yeah bese kubantu becontent kanti impilo le baya bagundala shonaphi akhona makhulu amalungu omndeni abalekile sure wafethu ethoza ukusikhathi inipasole wafethu next time ngiyathemba ukuthi nizokhula ngeke nje igcine ukuthi nibe ama security kodwa khona nizokwenza not saying mhlambe kuba i-security into embi but kwanina ke yini nifisa yona ke njengamanje nifisa ukuyaphika yini nifuna ukuyenza yini sendleleni yini niphethe njengamanje nithi sizoyenza ke manje ke official qhuba le nkampani le ukuthi nathi sibe nenkampani sephansi kwegama lethu esokwazi ukuthi siqaphe yes singabona ukuthi sisebenzela umlungu nje kuphela sikwazi ukuqapha ukuze sokwazi umndeni wethu ukuhlomula kancane lento esiyenza yes okay I think already manje sikhona isithombe endlela engibona ngayo ngibona sinikufanele ukuba nenkampani ezimela ama security mhlambe ugada abantu abafana ama celebrate la nhloso khona gada inkampani okanye protection lamva VIP protection ikupane close kahle kahle ngizathi okwamanje kuseyimicimbi okay okwamanje kuseyimicimbi nemidlalo kanjalo okay enkampanini la angakhona la ku VIP protection okay okwamanje kuseyimicimbi lokugada abantu abathile all right isimayo la sosithola zohamba naso semjondolo yapho ngoba ngiphelelanga usuku yeah afethu soba cool